Africa, my continent. Africa, my home. Africa, the land of our ancestors. Africa, the land of my birth. The blessed continent. The chosen continent. Namhlanje kwi-hot seat. Inenkosazana izoyichaza nje ukuthi ubani. Kodwa nansi into engizoqala ngayo. Ngizoqala ngohulumeni wase-South Africa. Ngiqale ngokuthi sihlalile la sicindezelwe eSouth Africa iminyaka eminingi. Balwa obaba, balwa omkhulu, balwa okhokho, balwa. Kwaze kwafika ekutheni ngo-94 sathola nathi ilungelo lokuzwakalisa ilaka lethu ezweni lethu. Hayi kusuka ngo-94 kuze kube manje ke ziningi kakhulu izinto ezenzekile. Kuningi okuhle okwenzekile. Sekukhona amachashaza amnyama lapha nalapha eshidini elimhlophe. Kodwa engifuna ukuqhakambisa nengifuna ukukhuluma ngakho kakhulu. Ngizokhuluma ngokuhle okwenzekile kusuka ngo-94 kuze kube manje. Hulumeni wentando yeningi. Nkulumo yethu njalo ize kulonkosazana. Angifuna udideke. Uma kuba i-new dawn 94 kuze kuzofika manje. Uhulumeni ziningi izinto ayibonile ukuthi abantu bacindezelekile. Enye yezinto ebicindezele abantu nje kakhulu. Ila abahlala khona izindlu abahlala kuzona. Bezibacindezela kakhulu. Ngiyakhumbula nje nathi sikhule ngaphansi kwaleyo ncindezi. Sahlupheka kakhulu. Malina izulu thina saziqala ukuthi lizokuna izulu maliguqubala uyazi ukuthi hawu kwasuka lokho. Uhulumeni wafika neprogram yokuthi akube khona izindlu zomxhaso. Baningi abantu abahlomula lapho. Sikiyeke okunegative nokubo kwenzeka. Kodwa nje lokho kwezindlu ama-RDP baningi abantu abahlomula lapho. Baningi abantu ababuyelwa isithunzi ngenxa yalezo zindlu lezo. Okay. Shuthi sesinalo ke manje ikhaya. Kudlule lapho. Uhulumeni waphinde wathi ngisho izindlu zangasese uzozifaka emakhaya. Uzokhumbula thina nje kithi yayingakazi zibe khona. Nakuba zisifice manje sesizakhileke kodwa yayingakazi zibe khona indlu yangasese yakhe uhulumeni. Right. Kwadlula lapho. Ugesi wawukade ungekho emakhaya. Ukhanya nje kugesi emakhaya. Kwakungekho. Indaba kagesi nje. Yakhumbula nje kukhulu indaba kagesi sekuthiwa ngeke kube khona ugesi lapha uchopha inkomo. Kwaba nalowo msindo. Isifika intuthuko. Kuthiwa hayi kufuna kube nogesi. Hawu. Sasingayazi leyo nto. Kwadlula lapho. Kwazoba ukuthi uhulumeni uyongena ke manje ezikoleni. Uma ingena ezikoleni wathi uhulumeni hayi ezikoleni kufanele kungakhokhwa. Thina abanye bethu abafundanga ngoba abazali babekade bengenayo imali yokukhokha. Kodwa uhulumeni mayisefika wathi ayi angakhokhwa ezikoleni ukuze izingane zithole ilungelo elifanayo. Ilungelo lokufunda akulona elomuntu onemali ela wonke umuntu okhona ngaphansi komthunzi welanga eSouth Africa. Wayenza lento yenzeka. Sasibona kuyiphupho nje ukuthi uhulumeni uthi kuzofundwa mahala thina sasikhokha nje ezikoleni. Ma ungenayo imali awunayo ngempela. Kwahamba kwangagcina lapho. Kuthe kungakhokhwa ezikoleni kwangena into ethi hayi i-stationery incwadi zesikole sizotholakala esikoleni. Hayi thina besingazi lonto. Thina buhamba uyobhalisa. Mawuyobhalisa ukhokhe leyo mali. Ngiyakhumbula nje mina ngangena esikoleni kwakuse 11 rand ngonyaka ukufunda. Kwaku 11 rand 1981 ngifunda first year SSA. Ukhokhe lo 11 rand bese kuyothenga islate ngoba sasifunda ufirst year nje sasiphatha islate uthenge namarabha kanjalo uyabona lokhu kokusula islate. Hayi lokhu islate kwangavumelekile usule ngolimo. Uyazi ubaba kaNelisa la lento le ngamathe manje savele thina ubona ukuthi idust awunayo idust yokusula islate. Sigcina islate sesinuka nje ngoba vele angithi islate ubhala yonke into la siyabizelwa la isingisi sila isiZulu sila everything ila islate siyacisha uyabona usibambe kahle kwezikhali zamantungu usiphathise kwezikhali zamantungu ngoba masike sawa siyafa yabo sisekelwe ngamaplangwe ngapha yabo
Safunda ke usap B ngesileti, uSSA usap A ngesileti, usap B ngesileti. Mase uyofunda u1 usuqala ke manje ama exercise. Usuphatha namajota, ijota yokudweba ama drawings, yabo. Zonke lezo zinto buzithenga. Bese kuba yini konje lokho kwama instrument. Ishonini lokho fama instrument lokho kwezibalo. Kufaka yonke izinto la. Mawuna leyo nto zazi ingekho ingane unama instrument, kwakuthiwa ama instrument. Ishoni bazosho lababazi babo wabo isho lokho ibhokisi leli elizofaka irubber lifaka umsizi lifaka irula elitheli obtuse nele acute nelizodweba ngathi inyanga kwakuningi ufaka mawune instrument ibhokisi kwangathi kini nokunye lokho kokudweba okucijile okufeke ngene phansi kanje bese kufaka umsizi bese uyaqinisa umsizi kanje mawuzodweba iseccle uthi ngakho ucindezele la bese ke uthola ukuthi umsizi kuzoba nothi ufuna into engakanani uzokusondeza ukuthi noma ukuthi uvuleke mawuna leyo nto kini nani rich uyabona i briefcase hayi briefcase lokho ibhokisi okuphatha incwadi thina wawuphatha ngono problem no shakers kube kuhleke futhi mawuno no problem hayi okungcono kini kodwa nje thina kwakuba ilento le lokho khona leli ibhokisana leli lengane ezayifaka othayi esikoleni thina sasingawufaki bakuthayi kwangekho into abathayi lapha kwakungathi ni rich kini ibhokisi lolofaka incwadi zesikole konke lezo zinto zithengiwe iuniform ithengiwe everything wayishintsha uhulumeni lonto wathi no izincwadi kwemali kodwa aqale kwaba ama exercise amahala kwaba ama exercise wena uzothenga incwadi ezithize kodwa ezinye seziyatholakala izinto ezenzeka esikoleni le kwahamba kwakhulunywa indaba ukuthi sekuzodliwa thina ke akusificanga ukudla esikoleni akaze kusifice kukwenzeka emva kwethu bekungale ngemuva futhi beqale ku accommodate lezi ingane mhlambe grade 1 kuzokuyofika mhlambe ku grade 9 kanje kuqale kanjalo mhlambe o grade R thina sasingenabo ngapha wawungayi nje le ka grade R no RR hayi sasingenalo ukukhokhela ukuyolala asiyazi lonto thina uye esikoleni usiyofunda u first year SSA mark 12 isandla sibe ngapha sese usiyongena esikoleni ngoba iminyaka yakhe ibengabali ukuthi no 8 years noma una 9 years ibibalwa ngesandla mase sithinta la endlebeni kusho ukuthi lo muntu usengaya esikoleni sikhule kuleso simo uhulumeni wayi-introduce ke indaba ye-nutrition kwadliwa ezikoleni angithi usuyabona ke manje ekhaya kune toilet elakhiwe uhulumeni ekhaya kunendlu yakhe uhulumeni noma ngabungeza ukudla ekhaya kodwa uzodla esikoleni mawufika esikoleni uzofike ufunde mahala uthole incwadi mahala bese udla mahala uyabona ke lento ukuthi ke umuntu akasezukuya esikoleni ngenxa yokuthi akudliwa ekhaya ikhaya liyabheda isiyancipha kwahamba kwavela indaba ye-transport hayi mina akaze ngifice ngempela ke yazi ngifica abanye futhi namanje ayabafici kodwa siyethemba ukuthi kuyangakhona kwathiwa kuzoba ne-transport ezothatha izingane zesikoleni transport ngathi umgwaqo ungekho mina bengisuka ekhaya kunjaneni ngiyofunda eMawombe ngihambela ngiyenhlanhlathela kungcono behind scene useyazi ukuthi ngiyenhlanhlathela ama kilometer la ko 15 noma ala ko 20 ngiyenhlanhlathela nje ngenyawo ngivukele ekseni ngihambe i-hour no half ngiyele esikoleni noma 2 hours yele esikoleni ngiyibuyela akunankingi ezinye nje insizwe besifunda nazo sibancane leze beyithanda ukuphuza bephatha inguphu bephathele abafana bangakithi phela babengekho obhiya bephathele isiqatha bazofika besibeke lapha eJohn Foster kwakunomuzi lapha kwaMnguni kwaqashwe khona abafundi ukuthiwa kuseJohn Foster bebeke khona bethi indele endlela umfundi esikoleni ephatha inguphu yesiqatha nina nazi lutho nini uphatha inguphu yesiqatha uzoyibeka lapha uzothi ngebreak ke akwazi ukuthi masiphuma ibreak aphume aye lapha enguphini ayosho hayi amahewu isiqatha nenjemani. That's where we are coming from. Ngizama ukuthi ke uhulumeni leyo nto leyo wayiqeda yonke noma abanye bengafuni ukusuka kuyona kodwa lento ukuthi angizukuya esikoleni ngoba ngingenalutho ayi i-transport incwadi umahala ukudla esikoleni isekhaya sine toilet isekhaya sinendlu kulala kwahamba wasethi ke
neingane lezi lapha ekhaya usuzele manje awusebenzi wasithi kube khona igrant eingane asiyeke le abantu abadala oba yayivele ikhona impesheni yabantu abadala mawusomdala ibivele standard le ibivele ikhona kodwa leyo ukuthi umuntu kunengane hawu ingane siyahola uhulumeni njalo lo so ngize ukuthi siye kahle kulento kwahamba thina sasa singalezi yakhatha amabhasari hawa sefika ke nomzali wabo bonke abantu kokhulule wonke abantu ubaba weintandane ubaba womama basebenzayo nabangasebenzi ngoba usethi wathi nesfas wathi mase tertiary ke manje sekukhona lezi tertiary ngizothi nesfas ubaba lo wobaba ubaba lo womama ubaba lo hayi wengane benefit ingane lapha benefit abazali ngoba uyashintsha ubaba esebenza kahle kuhanjiswe incwadi kagogo lapha uthi ukuthi ugogo hola impesheni kuze umzali ngalo NSFAS akwazi ukumukela uthi uyathola ubaba walengane ukuthi usebenza kahle kulo muzi basebenza kahle kodwa uhulumeni atayi no anginankinga nalokho ngizolalisa nje manje makunogogo letha ile ku impesheni lokho kwempesheni ikhona kuzokwazi yikho ke namhlanje sila sizokhuluma ngobani ngo-NSFAS ngo-NSFAS umzali wabazali ukhona omunye nami lapho wafunda ngawo NSFAS kodwa ke phela naye wayihambela kude njengelanga lasebusika nami ngangizothini NSFAS singayikhulumela nje phela hayi singakhuluma nje ukuthi uhulumeni this uhulumeni that yes maningi ama flaws ziningi izinto ezwrong izenziwa lapha uhulumeni kodwa kuningi okwenziwe uhulumeni wakwenza ukuthi kusasa lezingane zethu libe ngcono kakhulu baningi abantu ababenefite ku NSFAS kugcina ngasabenefit izingane kudinga ukuthi zibenefit senbenefita ngisho izingane zobani yes Neliswa Dube ngifuna ungithathe enkosazane awuchazela abantu hayi ungaqala bachazela ukuthi ubani ngifuna uNeliswa Dube naye yeni ibeneficiary ungamanye ama-beneficiary ka-NSFAS awungithatha ngo-NSFAS ungasho ukuthi ubani kulungise ngishilo Neliswa Dube u-NSFAS ukuthatha kuphi uba umzali wakho iminyaka emingaki ngane ya-NSFAS sanibonani u-NSFAS ungiqala ungithatha ngo-2024 la bengithathwe khona eMangosuthu for i-nature conservation yes wangithatha lapho kuze kube imanje njengoba sengenza unyaka wami wokugcina kwi-nature conservation oh yes yebo ekungithatheni kwawo ekhaya ke ubaba bengenayo imali yokungifundisa noma bengenayo imali yokungifundisa yes ngoba nami ngikhule ngomunye walabantwana obabalayo ukuthi manje sekudliwe ezikoleni ugogo wami umpheki primary Ogcina sekubenefita nogogo ke manje wathola itoho ke ibese nkodliwe hayi ingane ngangiyingane nje mama umpheki e-primary so shuthi ade ngaqala ukubenefita kulento yahulumeni kuze ngifike nje la ku NSFAS nje ngangiqale khona phela ekuthenini ngithola incwadi mahala ngidle esikoleni ngaphela qala nje ubusho nje ukuthi kangingadliwa kodwa ke thina besithi masazi nje ukuthi siye esikoleni siyazi ukuthi siyodla kuyadliwa ngebreak ishayani uPretech eMangosuthu ngabe sengiyayifeyila ke naku ke sekumele ngiphinde ngenze njani ngiphindele ekhaya ngesemester yesibili ngahlala ngonyaka olandelayo wathi uNkulunkulu hayi nasi isikhala ke awukuyibusise nawo noNSFAS ngena lapho ngo2024 sengibuye kwesibili eMangosuthu ngiyowenza nature conservation ukungena kwami ke bengiumuntu obathandayo abantu kusuka nje ngikhula because ubaba benokuthi mengihamba naye emotweni kuzothi mawukuthi uma erobotini uzokhipha lo 2 rand anikeze umuntu
kwaba into leyo esengibona ukuthi shuthi kahle kahle kuphilwa kanje nami kwagcina sekuyinto engiyenzayo. So ngifika nje vele eMangosuthu nginayo lento leyo ukuthanda ukusiza abantu okuthi kodwa kusaba lento ukuthi umuntu umeshoda ngento nje hayi ngizobonisa ngoba ayisangilingani ngizomupha leyo nto leyo engibona ukuthi hayi mina ayisangilingani yena kodwa isangaba usizo kuyena. But ngithe sengikhona imali engiyitholayo abona ke lapha yamayingena le mali usukuna le excitement yokuthi eyokuqala ngizoyenzani. Angithi kuba nalesamba sokuthi kumele uthenge incwadi uthenge uma laptop konke nje usuku ushoda ngakho. Yes. Ngayithola okokuqala ngabona ukuthi hayi yabona la iphupho lami lokuba neNPO lingafezeka yazi mangayimisela. Kona kusuke phela umncane ngoba imali ayikazi yanele asaneli sabantu basemhlabeni imali. Ngana lento yokuthi okay ngiyabona kona ukuthi ngeke iziyanele kodwa mangingayibeka ngathi nje kufika isamba sange second semester ngoba phela mawukuthi ufunda ngama semester uyithola ngesemester yokuqala uyithola ngesemester yesibili ngasho ukuthi okay okwamanje le ngizowenza idingo zami ngoba phela nami ngisanda kufika evarsity nguba nginazo kuningi nje nami ukusangishodela ngase ngithi kodwa nge-second semester ngizobe sengiqala iNPO yami nakhona ukuyiqala kwami kwakungekho lula kangako ngoba ngifuna ukuba ngazi manje mhlambe uNSFAS usokumkhulu ngabanye bazothi hawu kahle nibo uNSFAS usungakwenza ukuthi wenze izinto ezinkulu kanje mawukuthi uyakwazi nje ukubeka lokho osuku ukufisa inhliziyo yakho kugcina kwenzekile ngayibeka ke leyo mali ngenzelani ngenzela ukuthi mayishaya le second semester ngizobe ngithi 21 so ngabuka ukuthi mangibheke emumva la ngiphuma khona uNkulunkulu kuningi asengenzele kona mina ngingabonga ngani ngabuka ukuthi njengoba ngithanda ukusiza abantu kusangabe indlela leyo ngingabonga ngayo uNkulunkulu ngoba kunabantu la ngaphandle abahlezi bezogoqa ekseni bakhuleke ukuthi makuqala usuku aluthi liphela usuku at least ngiyithola into engizoyidla uthola ukuthi umile nje emgaqweni ucela u2 ufunela indawo yokulala because abanye bajwayele ukuthi bakhokho 40 rand ukuze bathole indawo yokulala. Ngase ngibuka lokho ukuthi okay ukuze ngibonge uNkulunkulu ngoba simbona uNkulunkulu asimazi siyezwa kuthiwa ukhona siyambona nangezenzo zakhe nangezinto asenzela zona but asikaze sambona ngamehlo ukuthi nangu baba uNkulunkulu. Yabo ngase ngibuka ukuthi okay if mina lo muntu lo oguqa zonke izinsuku athandaze for just basic things njengokuthi athola iplate usukwini hayi ukuthi inyanga yonke but osukwini athola ingubo yokugqoka to restore dignity yakhe. If ngingazama mina ukuthi ngenze ngaloko okuncane nginako ngisize labo bantu abanjalo kobe ngimbonge ngadlulela uNkulunkulu ngoze ngibongwe nayi labantu abakhulekayo kuyena becela lezi zinto ezincane esibona thina engazusazi lutho njengako nje ukuthi ngoba phela sijwayele thina ukuthi amazivika bezivuka besofica umfudumezo but khona abangakuthola abaze bakukhulekele umuntu akukhulekele usuku nosuku yena uvuka goqa akhulekele ukuthi uzothola into azoyidla. So if semina sengifika ngiba impendulo emkhulekweni yalowo muntu futhi lapho uNkulunkulu uzokwazi ukubona ukuthi hayi lengane ibonga ngempela. Kwaqala kanjalo yeke ukuthi ngiwuthathe wona lo NSFAS nami ongisizayo ngiwusebenzise ekuthenini nami ngisiza abanye abantu. Sithi fihla ihlazo likamakhelwane wakho sithi NSFAS waphenduka wawubaba waphenduka wawumzali waphenduka umuntu ongamela izintamndane umuntu oswele uyazi manje sekubenefita ngisho umuntu ongekho esikoleni. NSFAS ngokujwayelekile usiza izingane ezifunda ise-tertiary kodwa lengane yakwaDubi ithendo ngiyakhipha ngiyak-extenda manje ngiyaxhantisa NSFAS ngifuna ke benefite nomuntu ongekho ngaphakathi kwe-institution. Madube qhubeka lapho ufihla ihlazo kamakhelwane wakho ilokho esikhuluma sithi ubuntu umphako ongaboli sithi ubuntu asikwenze kube fashionable. Wena lento ivele yangena ila enhlizweni usukwazi noma kuncane kangakanani kwa NSFAS. Ngiyazi ukuthi lapha kwa-NSFAS abanye abankangawe bakwazi ukuthi beyinakekele bona abanye besigcine sebeganga ngayo futhi imali makuthi abanye sebephuza ngayo utshwala sebenza izinto ezirong njengaliyama kodwa wena ukhethe ukuthi angeke udle wedwa uzodla nezinye izingane. Right, sitshele ngeNPO yakho esungulwe NSFAS
ekhuleka kwa NSFAS. Sitshele igama layo manje yenzani i-organization yakho. Nje khulume as much as you can. Ungazi limit. Okay, iKageke Foundation iyona ke iNPO engithe mangithola le mali le ngagcina ngiqala nakhona ngangicabanga ukuthi kuzowenzeka ngalendlela le engangiqale ngayo, like indlela kwavele kwalandela kwenzeka ngakhona ngazi ukuthi kase kuyindlela eyayisiphemba ukuthi okay from now ngeke uzugcine ngokwenza lokhu namhlanje kodwa uzoqhubeka ngoba kwathe kuyilokhuzane ukuqala kwayo kwakuyi birthday yami kwakuyi 21st yami. Ngumuntu okozwelayo mina ngalendlela ukuthi mawungasho nje uthi happy birthday noma ungangiphanga lutho ngebirthday ngangijwayele ukuba umuntu ophatheka kabi ngase ngithi okay lento le ukuze ngebirthday yami ngingengize ngiphoxeke angive ngizenze ngibe busy yona lento engifisa ukuyiqala angenzi ibe ngqo ngayo ukuze nje ngingengize nginaka ukuthi ubani othe happy birthday ubani ungashongo. So ukuyiqala kwami ke ngahlela ukuthi izoqondana ngqo ne21st yami. Ngaqala lapho ngokuthi ngicele ama donation ekuthenini okay na imali enginayo ngifisa ukuthi ngiphe abantu ama sandwich awu 250 abahlala emgaqweni ngifake phela ama juice kodwa manje lokho kuzosivala yini isikhala. Obviously ngeke ngize ngisivala isikhala esikade savuleka kodwa ngase ngibuka nokuthi sihlala na no sis no boot eres abaneyingubo abagcina nabo benganjani bengayigqoki. Ngaqala ngacela kubona ukuthi ukuze lento yami ethi ukuba nkulu angicela ukuthi abaneyingubo abangasayigqoki bangiphe zona. Ngaqala ke ngenza iposter ngayifaka egroupini yaseRes ngicela ukuthi abaneyingubo abangasayigqoki bangiphe zona. Ngiposta na WhatsApp abantu bengilekelela abangani umndeni nabanye abantu engibaze ukukhuleni kwami enginenamba zabo baqala nabo bangisiza ngeingubo. So lathi liqamba lifika usuku ngase ngino blanket abambalwa nginazi ingubo ke futhi ziningi. Ngakwazi ukuthi mangihamba ngifika kulabantu ngafika ngiphethe sekuyinto ethe ukuthi xaxa. Ngokwami nganginokuthi kuzoba into yangalolo suku iNPO akukabi yona. Yebo nganginaso isifiso sokuyivula kodwa ngangisanokuthi okwamanje ngiyenzela ukuthi kube ukuthi ngiyabonga Nkosi ukuthi kulama challenges amangaka sengidlule kuona ngihambe ngaze ngafika la ngikhona njengamanje. Kodwa kuthema kudlula lolo suku abantu abamanga ukuletha ingubo babeloke beyilethile. Ha ngicela ukubuza ukuthi usayithatha yini ingubo eyidonatiwe. Ngihlale eRes nami ikopeni elincane nje ngibeke kulona ngihlala nanomuntu endlini. Sekumele manje ngicabanga ukuthi lama cardboards ngizowabeka kuphi kodwa ngangenze njani nganginganqabi ngangiwathatha ngigcine ngiwathatha ngiwayisa khona ishelter eseSouth Beach ihlala abantu bahlala angazuma manje noma sekuyimali but ngifika khona mina ngafika nje ngayobuza ngakwazi ukuletha ingubo kuza soup kitchen bayabakhokhisa abantu kona ukuthi balale laba bahlala emgaqweni abangenazo indawo zokulala kodwa futhi baphinde babaphakele ukudla. So ngihamba ngayobuza ukuthi ngakwazi ukuletha ingubo hayi bangivumela. Mangifika lapha bangixoxela ukuthi bahlala lapha imali abasuke beyicela emgaqweni basuke ukuthi bakwazi ukuthi bathole indawo yokulala for usuku. Khona nezingane ezincane ezingaka ubonayo ukuthi awubakithi ngathi akafundi lokho mangizofika kumsomluko ngifike kulesihlanu emini ekseni ngikufice shothi lo muntu akafundi. Ingubo egqokwayo nje uyabona ukuthi mangifika nalezi engifika nazo ngazi ukuthi nje angazi ngenzeni kuze kuthiwe hayibo ubuye ngani yami uyobuya nini khona nabangekho abalale ebusuku kuphela ukuthi usho ukuthi lo muntu usaphumile njengoba kuyisemini uyofuna imali uzobuya ebusuku afike akhokhe mase yalala ekseni kumele ahambe futhi ayozama imali. So kunabantu ababenokungi encourage ke khona kule shelter lokuthi wobuya ngoba nje namhlanje khona abangekho namhlanje hayi bazokhona khona abazoba khona ngolesibili. Hayi ngani yami ungabofika entambama mina ngisuke yabo nje kube naloku ukuthi okay njengamanje wonke umuntu unasi isifiso sokuthi ayithola. Kube buhlungu futhi nakhona mase ngizothi manginikela gcine kukhona abangatholanga.
Yabo kwaba into engibonayo ukuthi okay njengoba labantu be in need of lezi zinto lezi engiyiphethe kangaka bangakanani abanye abayidingayo emphakathini because njengamanje ngisakephi ngisala eThekwini kwaphela iyona ndawo engisondelene nayo le emphakathini ke mangiphuma ke manje ngiyemphakathini bangakanani abantu abadingayo lolu sizo lolu yaqhubeka kanjalo ke foundation ingaregistiwe ngoba nginokuthi ngiyoqala kahle ngiqhubeke kahle mase ngiregister but selo ke ngaqala ngawo umhla ka 14 September 2024 akuphindanga kwama nabantu abaphindanga baye ukuletha ingubo kunzima kunjalo kuyibheka ngangizama ukuthi okay mase igcwele ngiyazi ukuthi ngiyayibhakisha ngicela obhuti eRes esasinabo ukuthi ngicela ningiphelezele ngihambise lezi impahla ngoba phela nemoto ayikho imali nama nginayo ngeke ngihlezi ngirequest siwathwala amabhokisi sihambe ngenyawo siwahambise sife sibanikeza abantu athi la uyabona ukuthi khona la ngiye ngathinta khona ukuthi ukuyiqala kwami bengibonga ukuthi uNkulunkulu ngihambe waze wangibeka la ngikhona ngesimo sokuthi nginjani angimbone ngase ngithi angenze lokho engikwenzayo iziphi ke lezo zimo lezi bezenza ukuthi ngiyibone njengengqinamba empilweni yami ngizoqala nje ngo 2016 ngake ngaba neoperation engaba nayo ukubonga nje ukuthi okay ngangingasala lapho ngangabuya kule operation enganginayo 2019 ngaphinda futhi ngaba neoperation ngabonga sengibonga ukuthi kuona lama operation othi ngivukile ngikwazile ukuthi uNkulunkulu aphinde angiphe futhi elinye ithuba lokuphila ngiphilelani ke shuthi ekuphileni kwami yena uyazi ukuthi yini le asafuna ngiyifeze ukuthi ngaleso sikhathi bengingakothola ukuthi okuyikuphi lokho ekufanele ngikufeze uNkulunkulu asangibuyisela kona ekuthenini angizokufeza because baningi sikhuluma nje mhlawumbe khona njengamanje othule theater ongeka saphuma 2020 ngase ngenza umatric 2019 ngenza ugrade 11 usuzophela unyaka ngabuyela esikoleni ngenxa ukuthi othisha bebengazi ukuthi ngangumuntu oyimisele bavuma ukuthi ngibhale sengibuya nencwadi kadokotela bangibhalisa nganikwa lawo ma average kuhlanganiswa konke phela namama ke e10 sokuqala konyaka ngaphasa ngaya ka matric 2020 mangifika ka matric 2020 kwangazi nje impela sengingcono kwafika iCovid makufika iCovid kwahlalwe ekhaya mhlazane sekubuyelwa esikoleni sekuthiwa ke kusasa kiwe esikoleni Monday mina ngaleyo weekend ngangigula lento lesengathi yabuya iqala phansi ngesonto ngaadmitwa izingane zibuyele esikoleni ngomsombuluko kase kuJuni ke lapho ngaba nalenkinga ke leyo ukuthi ngiphinde ngiyahlinzwa futhi so mangihlinzwa and wonke lama operation ngivuka nginomthungo enkabeni nginomthungo esiswini nginomthungo esinyeni so from 2016 ngiyaphaphama ngithungwe kathathu ngiyaphaphama ngithungwe kathathu like uNkulunkulu kwenzeke kanjani pho ukuthi ngiphile and khona la uAntu wami uAnthobile afika khona ke ezongibheka ukuthi okay wayesazi ukuthi ngithi ngizohlinzwa wafika mefika uyasebenza so waqalwa emsebenzini wa report ukuthi ingane ye theater so ngicela ukuyobheka cause uma umuntu osebenzayo so yena wengakhona ukuthi afike nobaba uyasebenza wengakhona ukuthi afike wafika ke yena ezobamela mefika uthi yena cause ngahamba kakuthi operation yami izoba ngo8 so mina ngigcina nje ukuvula amehlo kako8 cause makuthi operation ngo8 iba ngo8 ngqo abasimisi leso sikhathi but ngaphaphama ngo4 ntambama so mase ngiphaphama ke sengikwazi ukukhuluma usethi yena bengithi ngeke usavuka ngithi mina indaba uthi yena odokotela besebenzama ngayo indlela ukukuvusa hayibo wazwa ngithusa yabo cause ngiphaphama nakhona uthi yabo njengoba uhle ulele la ngangilele ngaphandle theater uthi nje ade sihleli la mina ngitshela ukuthi hayi mhlawumbe u12 phela ngingene ngo8 mengithi ngiyabheka isikhathi o4 ke la ko past 4 uthi nje hey aze wangithusa yabo so ngaba nako lokho ukuthi nako lokho shuthi ukuvuka kwami nalapho kakuwumusa kabane kaNkuluNkulu lento le mayenzeka kwaba ukuthi angazi kahle kahle ukuthi kakade kuleliphi ngoba
ngaqeda lapho ngaphuma esibhedlela mangiphuma esibhedlela kumele ngingenze njani ngiphindele esikoleni phela ngoba ngenza umatric ingane zaqhubeka ziyafunda sekumele ngiphume esibhedlela ngihambe ngiyorecover ekhaya ukurecover kwangithatha isikhathi eside kwaze kwafika ekutheni nothisha bathi indlela ohlakaniphe ngayo asifuni ukuthi uyithole ubuyela ka grade 11 nawo lo grade 11 ophinde wanenkinga usuzobhala futhi kuona so siyakucela ukuthi udiregister umatric uqale kabusha ngonyaka ozayo ngo2021 kakubuhlungu inhliziyo yami ayibuhlungu ukubuka nje abantu ade ngifunda nabo beqeda nje kakunzima ngathi no okay it's fine ngayokwenza lokho ngaphakathi ukuthi ngcono ukuthi ngibuyele ka matric nokuthi ngibuyela grade 11 because vela ngikho right ngidiregister ke caca ukuthi ngiyabuyela ngo2021 mangibuyela ngo2021 ngicathi kuyakuyela June futhi nakhona uyaqala yabuya futhi lento leyo mayibuya ke manje July kuyela August mayibuya ke phinde futhi ngiye for i-check up kadokotela ukuthi kanti kwenzakalani because ama operations sengikwenzile ngithi bekuthiwa khona into ekhona but then kumele ngabe phela sekuright manje engithi iyona ndlela benithi ngisiza ngayo le manje indaba ngisezwe inhlungu hayi kuba ukuthi udokotela usho kona ukuthi hayi lento iyakhula ngicathi abantu bayazi ke i-cyst kuthiwa hayi kuyikhula phela ukuthi isuke imomiwa kusho ngabona ukuthi umuntu ozafeke phela la ohleze esiko koze kube yinini ngibe sengithi mina makuthiwa ngiyahlinza 2021 ngathi hayi ngeke ngumuntu phela manje mina ngumuntu omnyama mele sike sibheke nakubantu bezulu ngathi hayi ngayicela ngathi nje ngicela ukuthi ekhaya bayobheka kumuntu wesizulu ongcono because angeke ngize ngisakwazi ukuthi ngihambe ngihlinzwa makubhekwa ke ngizoyifast forward nje kugcina ungayi fast forward hamba nje isikhathi sakho izofundisa abantu abaningi okay ukuthi ke kuya wakobhekwa kusho kwathola ukuthi okay ngumuntu onabantu abadala manje kumele kube khona isimo engidlula kusona sokuthi ngiyothwasa yabo mangihamba ngiya kothwasa impilo ayingekho lula lapha angifuni ukuqamba amanga because manje ngiboka ukuthi ngibuyelile esikoleni okwesibili ngade ngiyekile ngonyaka odlule manje njoba ngibuyela sengibhizi ke manje ngenza lento ekuthiwa ngiyenze kunzima ukuadjusta esikoleni nakhona abantu abathwasayo bayazi ke ukuthi makuvuswa noma inini kuthiwa vuka ugide ungagida kuze kushaya u4 ekseni ukuthi esikoleni ngakusasa leyo nto leyo ayekho umuntu ozoyinaka indaba yayo ngoba ngithi wena ufuna ukuzolashwa la uthe wena uzosizwa nokuthi angazama ukuthi yazini angenza ipeace ngalento le angenza ipeace ngivele ngenze njani ngizama ukuchazela uthisha esikoleni ukuthi ngizoyenza kodwa kuzoba nezinsuku la ngizoba nokuphazamiseka khona ngokubuye ngiye esikoleni because kwesinye isikhathi uthola ukuthi ngizohlala ngigalele kuze kushaya u4 ngo5 kumele ngivuke ngilungisele ukuya esikoleni ngifike esikoleni ngiyazela ngikhathele ungagunde ekhanda kuthiwa ungagunde ekhanda esikoleni kuyagunda leyo nto iphambana nomthetho wesikole mangithi mina ngicela ungagunde esikoleni ezinye ngane igunda uthisha babe nokuthi ayi kuzoba inkinga lokho nakubona ukuthi phela baningi abanye abazothi nami ngiyathwaza hayi ngicela ungagundi okusho ukuthi ukuphambana kwayo nomthetho wesikole indlela kwakwenzeka ngayo nje ukuthi amele ngifike ngifake ibhayi ngiligaxe lana othisha bathi hayi le nto leyo yenza ukuthi kubheduke izingane zihayize wara kwakuvele nje sekunalento leyo ukuthi izingane ko grade 9 grade 8 ziyahayiza kuthiwa hayi yilobo egqoke ibhayi wenza izingane ehayize so bagcina beyivala lento esikoleni yabo bayivala nje mina ngikule nkinga yokuthi ngizama ukubalansisa yabo ukuthi ke kungabe sekukhona okusalayo yabo kwacaca ukuthi baphinde bayangi-advise futhi ukuthi yabo ukuthi lento yakho manje ikubeka kuyingcindezi ukuyingcindezi njengamanje diregister futhi at least uzobuyela ka grade 12 kwabanzi
ahlezi kubhizi hlezi kuyagidwa kuyahanjwa kuyiwa koma emanzini awukwazi ukuthi mabe behamba ukuthi mina ngiyangena kusasa ba understand yabo so ngabona ukuthi hayi angenze njengoba othisha besho at least bona bazi kangcono kunami ngoba badala because mawukuthi ngiyenza ngenkani mhlawumbe ngoba nenkinga ngiyobhala umatric igcine ngenzakalanga angisadirejistanga angisawuthola umatric ngadecide ukuthi no okay ngizophinde ngidiregister futhi kuyikona ukuthi othisha enganginabo babe supportive ngalendlela le othisha kusuka ngawo 2020 tasisha makume singcungama ogwini othisha babe supportive ngolunye uhlobo 2021 uMr Mdletshe uyena uthisha ke naye futhi owayehleze ezongichecka ke lo yangibheka ukuthi ngiright yini angitshelwa kwangiphelelo themba nje ukuthi hayi khulileke uzobuya next year uyazazi uhlakaniphile uzokwazi ukuyenza lento le waba ukuthi ngidirejistile ke kanjalo ngazi ngisadirejistile kanjalo ngo September athiwa uqala uSeptember noma ka ku August uphela waqala wagula umuntu ongithwasisayo megula umuntu ongithwasisayo megula umuntu ongithwasisayo ngabona ukuthi hey cha yabona manje kunzima ngempela manje mawukuthi lo muntu lo isimo sakhe sinje yebo sizoqhubeka sihlale la phela kodwa sihlalele ethembeni lokuthi kuzoqhutshekwa kahle izinto mase right kanti angibuzange langeni ugula nje ngakuzomela ngivume idlozi ukube uzoqala ukugula Monday yes mina after 2 weeks kumele ngivume idlozi yes wena njengoba ugula Monday kunomcimbi kufanele uwenze sasikade ke saqala ukulungiselela kumcimbi wakhe sulungiselela ngoba phela yonke into sukenziwa amathwasa kucleanwa ngomhlazane kumcimbi wakhe lozowenziwa nje kuthengwa inkomo kukhethwa nje itende elizofakwa kwenziwa nje yonke into kwahlelwa kahle wahamba yothenga imvunulo yakhe azoyigqoka ngomcimbi wakhe nje kwathi sekuzoba isonto ayizowenza ngalo umsebenzi waqala nje lokegula kancane ekuguleni kwakhe kwahamba kwaze kwafika ekuthenini avela shona ngalo leli sonto leli ekuzowenziwa ngalo umcimbi wakhe ngidirejistile mina esikoleni akaqala ngisho ukubhala ama exam mhlawumbe bengisangaba ne chance yokuhamba ngiyoqedela but angeke ngisakwazi useshonile but then mawukuthi ngibuyele ekhaya ngiyohlala ekhaya ngikofunda ngoba sengidirejistile cace kona ukuthi hayi shuthi kahle nje besilungiselela umngcwabo wakhe yonke into wayesayithengile wena tende wena ini kasekusele nje ibhokisi lomngcwabo ngoba ngisho inkomo wayekhethiwe inkomo ayizoyenza ngayo umcimbi wakhe kwabo yikona ukuthi shuthi umuntu akalindeke kungcwatshwe hloniphe leso sikhathi agezwe aguduke phindele ekhaya ke lapho mangiphindele ekhaya ngahlala ngangafunda ngalinda unyaka olandelayo of which it was 2022 okay ngokuthi nganginako ukukholelwa ukuthi khona into ababeyisho mhlawumbe yaleso siphiwe kuthiwa nginaso ngenxa yezinto engangiyibona ukuthi into ngiyakwazi ukuthi nje mayikuthi mhlawumbe kukhona okuzowenzeka kube khona indlela engizokubona ngayo noma ngizokucabanga kube ngazuthi engase kuthiwa kwenzeka ukuthi engingabe ngigenza njani kuvele kwenzeke ngempela mina ngisho mhlawumbe ade ngicabanga futhi into ngizovuka ngiyiphupha ivukeni so nganginako ukukholelwa ukuthi okay shuthi lento abakhuluma ngayo ukuthi isiphiwe ikhona yabo kodwa ngase ngithi njengoba ngibuyela ke esikoleni 2022 ngizodla ngomkhuleko nje straight ngangasafune lutho luzongihlanganisa nokuzwa ngabantu ababonayo ngangingafune lutho ngangidrainekile ngangine trauma of izinto ezazenzeka kephi khona lapho entwasweni
nje so ngaphuma nje ngingasafune lutho hayi ukuthi ngangithi ngiyakuphika lokho abathi nginako but then ngase ngithe nje yabo uNkulunkulu ngithathele. I started praying ngokumthemba uNkulunkulu. Sengithi okay baba ngenze ukuthi leso siphiwo ekuthiwa nginaso ngempela. Nami ngiyazibona inkomba zaso kodwa ke ngicela wena ungiwelise njengamanje ukuze nami ngibe namandla ukuthi ngelinye ilanga ngiyokwenza ekuthiwa ngikwenze kodwa mina mase nginamandla. Ngicela nje manje ungiwelise ngoba nami ngifuna ukuqeda umatric njengabanye abantwana. Manje 2020 ingane engangifunda nazo 2020 sasifunde kuNhlanongi ngifunda neziqengqe zodwa lapha ya. kuNhlanongi Center ye Maths ne Science. Baphasa abantu engijwayele ukuhamba nabo bephase kahle kwahanjwa bahamba bayofunda ngibajabulela ukuthi hey aze kwakuhle okwenzakalayo yabo. Bahamba baya ko Cape Town abanye baya ko UJ abanye baya ko Wits nje ngaba nalo nami leyo mvuselelo ukuthi okay yabona mangiqeda uNkulunkulu vele uzongisiza ngempela ukuthi ngikwazi ukuthi ngiye varsity nami ngelinye ilanga. 2021 akuzange kuze kwenzeke lokho ngoba ngaphinde ngenze njani ngayeke esikoleni no matric wama 2021 baphasa bahamba baya kuma university. Kunzima ukuthi hey kubhlungu phela ngoba ngangibuye ngazi ukuthi iminyaka iyangihambela. Sengifisa ngisho ukuhamba ngiyofunda ecollege. Uma mncane ke kwasho ukuthi hayi ngifundile mina ecollege. Angeke ngize ngikuthandele ukuthi ufunde ecollege usamncane kakhulu ukuthi ungathi ufuna ukuye ecollege. Hayi ukuthi into iyele khona ngeke uzuyithole but usamncane ukuthi ungaye ecollege. Ngithi ngibheka ngakubaba ngithi hawo manje nginganjani uthi ngihambe ngecollege athi nje yabona nje sisi musafuna sizwane uzophindela esikoleni. So kwaba yikona ukuthi okay abantu abakhuluma ngayo ngiyayibona. Ngaphindela ke esikoleni isupport engangiyithola kothisha basogwini. Wonke uthisha wayesazi isimo sami engisupport indlela ukuthi u22 wami awubanga nzima kangako ngoba ngase ngiacceptile nami ngaphakathi futhi sengiyitshelile ukuthi yabona ke manje dakhophulo ngiyaqeda. Ngiyagula ngiguli ngizogulela la esikoleni kwenzakalani ngiyaqeda yabo. Othisha njani futhi qamba amanga isupport engangiyithola kubona iyona yayingiphi isibindi. Ngathi sengibuya nje kase ngiexample manje enganeni ukuthi ha uthiwe yamnyambolo phinde umatric okwesithathu. Abantu base bemotivate ngami esikoleni. Futhi ngingasebhlungu ngisho ngihlangana nothisha kuthiwa hey Dubu sakhona ngithi awu yebo thisha kuthiwa ingakanani ingane ngithi hayi banginayo ingane because abanye started assuming ukuthi njengoba bengingekho ukuthi bengiyoteta. Ngithi hayi lutho ngihlangana nothisha athi hawu hey Dubu sakhona ngithi hayi ngisakhona kuthiwa ulindo sofa kuhlekwe lokho. Kuhlekwe lokho like kase kuyinto eyingasebhlungu ke ngaleyo ndlela ngoba manje ngangiloke ngiyinaka emqondweni ukuthi okusalayo ngizoqeda. Fortunate enough ngalowo nyaka loyo ngaqeda. Ngaphasa kahle nje futhi ngalendlela yokuthi ngaze ngasho inhliziyo ukuthi yazi mhlawumbe kube ngaqeda ngo2020 angeke ngiphase kahle ngalendlela engiphase ngayo ngo2022 because lapho ngase ngiza ukubona ukuthi okay hayi ukuthi awuzazi ukuthi ufunani but uyawenza umatric unako ukubuya ungafundi uyafunda ubuye ungatadishi but 2022 ngizimisele ngenye indlela ngoba ama results ami nami ekugcineni ngaba proud ngawo sengiqedile ukuthi yabona kusetshenziwe ngempela. So ngiya ekuthenini uNkulunkulu ungithwalile bengiyifisa indlela yokuthi nami ngimbonge ekumbongeni kwami bengingazi ukuthi yini engambonga ngayo except for le ndlela le engimbonge ngayo. Ngawo 2022 usuzophela kwafika uMama Mthandambeje beThandambeje Foundation esiza abantu besilisa ngemental health. Yes. Mefika wezoxoxa isitori sakhe ezosikhombisa nencwadi yakhe if I'm not mistaken ithi at a gunpoint my dream was conceived. Khuluma nje indlela akhule ngayo ukuthi usuka endaweni kanjani ukuthi akhulelanga ema-suburbs. Yes. But ukhulele endaweni ukuthi angisakhumbula ukuthi kukephi la akhulele kona but ingalana nje ko Pinetown if I'm not mistaken. Sengikhohle ukuthi bayibiza ngani le ndawo le. Kuthi ezosikhuthaza ukuthi usuka la eMlazi ukuthi usuka la eMlazi ukade uhlala emakhaya bakuthatha bazokuletha lana ngoba bethi ozofunda kusho ukuthi ngelinye ilanga ngeke uzube lutho
mina njengamanje ngiwuprincipal ngiyaxolisa ukuthi nakhona sengikhohle ukuthi wayesewu-principal wasiphi isikole leso sikhathi incwadi eseyibhalile ngempilo yakhe ama-obstacles asedlule kuwona ngibuka nami izinto esengidlule kuzona ngasho ngathi okay lo muntu lo ngingabukela kuyena uMama Thandambeje weThandambeje Foundation khona lento leyo ukuthi makufika umuntu esikoleni zonke izingane ke seyizoyidlulisa ngakuyena ke ifuna sawubona njani ngangenawo lo mahloni uthi kuzothiwa hawu nangoke ke ave ngafuna ukudlulwa yilutho useyapi nje manje useyapi nje manje ngalinda kwathi ukucweba ingane zabuyela emaklasini bayaqoqa lapha kwi-assembly into zakhe ngathi nje ngiyabona ithuba nje ngazi ukuthi uyedwa ucofa ifoni wasondela eduze sawubona bese acela ngiphi inamba yakho ngayithatha inamba yakhe because I knew deep down ukuthi ngangifisa ukuthi ngelinye ilanga nami ngibe ne-NPO ngayithatha inamba yakhe kusukela lapho ke bengiloke nje ngiyibukela ama-status naye ngangikhuthaza ngakho ngiqala nje i-NPO wayekhona naye ngosuku lokuqala ezongisupporta ukuthi usuku lube impumelelo yes uclassisha wami ke naye ngo2022 ngokubuka izinto engasengidlule kuzona ngazama ukum-approacha ngangiyobuza kahle ukuthi kunganjani mangaqala into eyigroup yamantombazane umuntu ezokhuluma nje ngeenkinga zakubo sinikana ama-advice but then mathatha ukubheka vele nami lapho ngangakabi sesimeni sokuthi ngabe sengingakwenza lokho ngenxa yokuthi kumele ngifocus esikoleni nginganake ezinye izinto abanawo ukuthi kuwumqondo omuhle lokho ngani yami kodwa awuzami ukuthi uqede kuqala esikoleni mhlawumbe usuyobuya ke usuzosiza laba abaseli ngemuva ngakubona ukuthi okay yazi uqinisile kahle mina ngumuntu ekusafanele ayinake mina kulezi zimo vele ngidlula kuzona nami ngisa-traumatized nami mentally ngisalidinga lolu sizo engithi ngifuna lube khona ngilinikeze ezinye ingane lapho ke kakuyila kwaqala khona iphupho lami lokuthi ngibe negroup yamantombazane engizoyisiza ngama-life skills of which mina ngangingekho equipped enough ngangisane-idea nenhliziyo nothando lokufisa ukwenza lokho but then angeke ngikwazi ukuthi ngiphumelele ekwenzeni so ngithe sengiqala i-NPO ngisiza ngeingubo nangokudla lokho engisuke ngikuthola kubantu nalokho engisuke nginako ngisize ngakho ngaba nalento yokuthi ngiyafisa ukuthi ngisize izingane khona kulesa sikole sasogwini la ngaqala khona ukuyicabanga khona lento le yale idea le kwaba ukuthi ifoundation ayikho namandla amangaka ukuthi singenza into ezinkulu kangako ngahlangana nobhuti weRanyaka community activation wayithanda idea yami yokusiza amantombazane because isuka phi indaba yokusiza amantombazane isuka khona ekucabangeni from esikoleni but then isuka nakulento yokuthi njengoba sisiza abantu abasemgaqweni abaswele nabasemphakathini abasuke bekudinga lokho because angekho based kakhulu vele emgaqweni but ngiyonke indawo la kuthiwa kudingakala khona usizo but kunabantu engithi abazobuka ukuthi ngisiza abantu abasemgaqweni thiwa yini le thiwa umuntu kungcono umuntu umtshengisa indlela zokudoba kunokuthi umdobele yes ngabuka ukuthi okay kuyashiwo lokho ukuthi kungcono umuntu umtshengisa indlela zokudoba kunokuthi umdobele but uma sebekulesimo abakusona anginawo amandla mina ukuthi ngithi ngingabakhipha kusona so bona kulungile ngiqhubeke ngibadobele kodwa angiyofundisa ukudoba laba basemumva esikoleni ila kwabakhona nalento yokuthi ke ngifisa ukubuyela ngiyosiza abantu besifazane abangangami abadlula nabey'nkingeni ezihlukahlukene abadlula ezimweni ababona ukuthi ngeke salunga abanokuthi abasoze bona baya evarsity angiyobasiza ukuthi babe nalama skills lawo empilo confidence umuntu abekwazi ukuthi abe resilient because ngingasho ngithi at that time ngase ngi-resilient ngalendlela ukuthi ngase ngingakwazi nokuthi ngitshela umuntu ngimotivate umuntu ukuthi enze into because I was able to bounce back from every situation enkulunkulu ayengibeka kuyona so ubhuti engahlangana naye ke ngamazisa ukuthi nginephupho kanje lokusiza abantu besifazane kodwa amandla nginawo
Yes. washo ukuthi uyalithanda i-idea yokuthi ngiye kulabo basesikoleni because yebona bakholelwa kakhulu ekutheni umuntu kumele umdobele nani but then angibangifunanga ukuthi ngifocus kuloko kuphela ngoba kenzeka ngempela uhlangane nabantu abazofisa ukusiza abantu abasakhula hayi asebese inkingeni ezithize. Wangisiza ukuthi ngihambe ngiyogwini ngoba ngangakobi namaphepha okuregister sakhuluma nothisha omkhulu wakhona sicela ukuthi sithathe igroup yengane ezu50. I-idea was to take lo 50 for the first year nguthatha ka grade 10 ngize ngiyophuma nawo ka grade 12. I-idea kwakuwukuthi manguthatha lo 50 lo sizoba nama sessions awu2 ngenyanga. I-session yokuthi maybe if sikhuluma kule nyanga i-theme yale nyanga i-self confidence sizokhuluma nge-self confidence. I-session yesibili ukubuya sizowenza i-follow up ukuthi how far because if umuntu umnikeza into let's say ngikunikeza i-topic ekuqaleni kwenyanga ngikutshela ukuthi activity yakho kuzoba ukuthi wenza ukuthi njalo ngosuku ukuze ngitrack leyo progress noma ngibone ukuthi khamba kanjani noma ngifithola feedback ukuthi ukhonile ukwenza lokho or how far are you with leyo nto leyo kuzomela ngiphinde ngibuye ngizowenza follow up. So ngamchazela ukuthi ngifisa ukuthi lento le ibe nama session awu2 iqaleni kwenyanga izophela inyanga lapho ngithola ama speakers asekhulile abantu besifazane nabo abantu besilisa who have been through izinto abazomotivate lezi ingane lezi abazoyifundisa ngempilo yabo self confidence resilience nje kuningi self esteem yabo. Kwaba yikona ukuthi mengithatha siyayilontsha ilokhuzana iprogram. Yes. Igama le program yayi under yona iKagege Foundation okusho ukuthi lapho bisizoba ne food and clothes program mase iba ne confidently me program le kuzobe amantombazana. Sayilontsha successful but then kwaba inkinga ukuthi ke phela kwase kugcina lapho akubange kusaqhubekeka because bona on their side as abantu ababengisponsorisha ngayo yonke into kwaba khona inkinga ekuthenini sekumele kushintshwe nabantu abaphathi nje kwakhona nje inkinga ezenzakalayo sekumele iprogram iqhubeke yagcina ingaqhubekanga kanjalo ngenxa yokuthi ama funds nami anginawo because bona babe provide ukudla ba provide neziphuzo ngoba phela ingane sasoyigcina ntambama lelo hour lelo sikhulume nazo zihambe so mawukuthi ade uhlele esikoleni sekuyintambama uyadinga something ozoyifaka esizweni. So kwacaca ukuthi njengoba bona bengesakwazi ukuthi beqhubeke nami and amaphepha mind you engangene ngayo esikoleni kwakuyimaphi hawabo angikwazi ukuthatha izingane ngingenawo amaphepha ukuthi ngingakwazi ukuba umuntu osiza ngize ngifinyelele ezikoleni. So if bona sebethi siyaxolisa kunento esivele yavela kanje angesize sakwazi ukuthi siqhubeke yona into yenzayo yinhle kodwa inkinga isemumva kuthina khona sisazama ukukulungisa nathi. Kwaba ukuthi ke gcina kume lapho angiphindanga ngakwazi ukuqhubeka nako ukuthi bese ngizosuka eMangosuthu ngiyowenza in-survey nature conservation kwangabe kusaqhubekeka yeke zagcina nje izingane zaze lokho ukuthi khona uneliswa kaDubo ozofika azozenzisa into ethize angiphindanga ngabuya nje ngashi empty promise einganeni. So i-foundation yami ke ikhule yazi yaba nawo ama program awu2 of which ile esaqhubeka i-food and clothes program mase kuba ile yamantombazane eyashiyeka kanjalo ingaqhubekanga. Empty promise wagcina. Sizobuya ne-empty promise siyabuya. Thank you. Sihamba ngama empty promises. Wahamba ijuba lika Noah uneliswa Dube. Kodwa ke useyibekile ke izathu ukuthi wengane zami nami ngiyaxolisa. Neliswa unanga manje? Manje ngina 22 ngizothi 23 ngo-14 September. Yabo nje le depth osisinikeze yona ngokujwayelekile engifisa ukusho. Ngokujwayelekile ama NPO non-profit organization NGO avamise ukusungulwa abantu abadala abanye sebe-retire emsebenzini nje omama obaba ogogo omkhulu no aunt yabo uma kuzingane kuyingane engaka kusuke kunomzali ngemuva noma kunabantu abangemuva befuna ukuphusha enye agenda ukuthi hayi
kwi-department ethile NYDA unga-apply lapha nokusafuneka ingane between age this and 35 uyabona sizoyithola ifunding ngapha kwalotho bafuna sikubeke ube umuntu wesifazane phambili angivamisile bakhona bona ukuthola i-depth umuntu ethi mina noNkulunkulu wami nomzimba wami nezinto ezingehlele emncane kangaka athi ngizonaka abanye abantu ngokuthi uNkulunkulu ungihlengile ungisavile waseva impilo yami ngifuna ungitshela ukuthi uNkulunkulu akubusise ngane yami nje akubusise uNkulunkulu akubusise aphinda akubusise futhi kuyo yonke into oyifisayo nento ofuna ukuyenza ufuna manje ube ne touch of gold ube ne golden hand mawufika wathinta into nje kanje kwenzeke ngokukhulu ukusheshsha abantu beyisupport into yakho ngokukhulu ukusheshsha ifunding ungayicingi ngoba ngizokutshela mina ngithi enye into ebisicindezela kwi-NPO sector inkinga ekhona ayikho ifunding uyabona nje this dream this goal this objective onawo ngapha mawusuyofuna mhlawumbe ifunding kwenye institution bazofike bekutshela ukuthi shintsha your objectives abe in line nawe institution isiyaqala ke kuseyona lento uneliswa duba beyifuna thina yikho silapha sigijima nebhakethe basathi no laba iproposal angiyenzi mina ngenza lento engifuna ukuyenza mangihlangana nomuntu la eneyilonda ngibonga ukuthi ngamemlekelela angimelapha manje lama uzohamba uyofuna ifunding enkampanini uthi kunomuntu oneyilonda bazokutshela ukuthi it doesn't fall within the scope of our institution then adluleke ngisafuna ukuzwa ke lapha ubaba wakho ngesikhathi wena usuyothwasa uthini ubaba uyayiletha inkukhu ngoba ngizwile othisha bakusupporta ngayo ngithi ubaba uthini lapha uyabaletha olamthuthu nenkukhu ezibomvu lezi ezofakwa la ekhanda ukulethelani ibhayi uthengela ubaba ukuthengela lezo zokuthwasa ngifuna lezo zokuthwasa nje isupport kababa ekulethela imbuzi uthini ubaba usithathe through ngobaba lapha nje usuthwasa ukulethelana lapha ekuthwaseni ubaba yena ngamgcina ngosweka ngena ngane ntoseni esayophanta izinto zokuthi ufuna ukukhipha ufuna makufuneka izinto umgcina usayophanta uba siyakhumba ukuthi amandla kanawo kahle kodwa ke ubesayophanta ubaba hayi ubaba kumgcina kwami ngalesikhathi ngena ke ntoseni kuba yena wayefisa ngenze ngalendlela yasesontweni ukuthi yena ubesonta ngisho ubesonto echibini so echibini ekusetshenziswa amanzi nje ulashwa ngamabhavu kuba nje kanjalo hayi ukuthi mhlawumbe awubonelwa ukuthi inkingi ikephi uyabonelwa futhi mawuna abantu abadala bayasho ukuthi hayi unabantu abadala mhlawumbe unengubo yobungoma bayigeze ingubo yobungoma so kwaba yikona ukuthi wathi mina echibini nje bangisiza kabi mina impilo yami ayinzima kabi ngasizwa yichibi hayi sisi mawufuna ukuyothwasa hamba ke ntombi kuyothwasa hayi mina nje angingenji lapho mina nje wesohlangana nawe masufuna ukubuyela esikoleni so komalume sayidini la kama la bengihlala khona ke nabo ke okhulu oanti nje sayithi noma yabo yes lapho ke ugogo ke usikhulise lesiyoni because mengakhuluma iqiniso nje ngingane kagogo ngikhule nje kugogo ngesikoleni nangu uantwami ube yiclerka yena umama umpheki oh yes ebengifunda nabeSofi bayamazi umama umpheki umama Makhanya waye kwakuba ukuthi nje siyahamba siyesikoleni angilovi kakungenzeki ngilove esikoleni ngisho ngathiwa kuyanetha angisinayo uyadingela so manje ukuthi ukhona yena uzothiwa mina ngisala kanjani mekwazi ukuhamba efundeni so usikhulisela siyoni esiyoni indlela yokwenza izinto nje izinto zabantu abadala nakhona zilandelwa ngenye indlela yes so manje uthwasa akubona futhi abasuka bathi angiyothwasa lento ibe inkinga empilweni yami bese ngize ngiyisukele mina ngiyoyifunela mina usizo because bengifuna ukuqeda esikoleni so indaba yokuthi kumele ngithwase ngayithola ngihambela ngedaqwaba ngayidecidela ngihambela ngedaqwaba okwenza yena kubaba ukuthi athi yazeni sisi angingeni
hamba ke nabantu bakomalume bakho because naye akabanga neanda wengenako lokho ukuthi ngempela ngicabangele mina ngiyisukele mina ngayoyifunela usizo inokuthi shuthi kunabantu awuhlamba abacabe abathe hamba wena uye lapha yayizokusiza le yanto kanti nabo komalume kwaqhamuka ezishock kubona base bangisupporta cause indlela vele abenza ngayo izinto isintu bayasilandela kakhulu yabo so bangisupporta kanjalo ke bona ke befika bezongibheka nje yabo yes omunye umbheme ngiblockile yes namhlanje uyakuvideolize yangivideolize because I think kodwa enye into kwakunalento yokuthi because angithi yena nje besonta echibini ziyafika izingane zinalenkinga enginayo sifike kwenziwe ngalendlela okwenziwa ngayo kube right zihambe ziqhubeke zesikoleni but then kakunqaba mina ngaphakathi ngangavumi nje yabo so kwadingeka ukuthi ke futhi aseshona ugobele what I told you wakita told you ngabuyela futhi kuyena ke wangisiza ukuthi ngo2022 ngiqhubeke ngesikoleni engigibelisa nje kwabuyela esimweni yabo ngaba ingane asho ukuthi ngiyaxolisa ukuthi ngaya kuthwasa kodwa nami ngangenzela impilo yami yes yabo kuze kubeke kufika la sikhona njengamanje ke yes usengisupporta ngalendlela naye nabo komalume bayaqhubeka nako ababeqale ngimncane ukuthi bengisupport nabanye bomndeni nabangani yes manake ilento yesist angithi lemakhaya ke thina kuthiwa isigaxa igcina ingasakuhluphi igcine sekunjani ngingasho ngithi ngiphila kanzima ngoba manje 2016 okay engiqale la 2016 kakuthiwe isist nebo okuyisist nani isist neappendix oh yes isuka phi ke lento le isuka ekuthenini ngadla inyama yebeef ngiyiphutha kanti inyama yebeef angidli so ngaqubuka ebusweni ngalunywa ngagodukiswa esikoleni mangigodukiswa esikoleni ngagibela ngaya kadokotela ngathi ngifika kadokotela ngave ngaquleka kodwa phela ngase ngishilo ukuthi okay ngusibani wakasibanibani futhi la ngazi uma futhi ngaba dizi ngase angazi kakwenzakalani lapha ya so mangiphaphama ke ngayiswa esibhedlela ke ngisuka ekadokotela bafika kadokotela esibhedlela bathi nginesist neappendix ngafike ngahlinzwa mangihlinzwa ngiphaphama ngithungiwe enkabeni ila esiswini nasesinyeni futhi sekukhishwe yona phela leyo cyst neappendix 2019 kwathiwa ngine cyst neendometriosis ngaphinda nakhona mangiphaphama ngihlinzwe ka3 2020 kwathiwa ngine cyst nakhona mangiphaphama ngihlinzwe ka3 so kwaleyo lokuhlinzwa lokho angeke ngazi noma izinhlungu esengihlezi ngiexperience manje zimayelana nomthungo lemingaka noma kusayiyona leyo cyst futhi angisayi ngisho kobheka ngisafuni nokwazi ngoba mebethi angihlinzwe vele ngeke ngivumi so angisayi ngisho kobheka bekuthiwa ngiyagula but nje mengiphendula umbuzo wakho ukuthi kusangihlupha yini into engihlupha manje ukuthi nje amakhaza nje ngabona ngami like angihlaliseki angihlale Africa my continent uNSFAS njalo sibekela neNPO nenhliziyo yakhe nalezi igigaba ezisibeka la ukuthi ubebonga uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ungidlulise kanjani wasethi okuncane enginakho ngizokudla nabanye udla nabanye before ke singapha ngasekugcina nawe sitshela ubani oneliswa awusithathe uzalo ubani nje wena phela akazositshela ukuthi ubani lona uzalwa ubani umama ubani ubaba uzalwa kuphi ufundephi awusithathe through uneliswa ingane kaSiyabonga Dube benosindile emakhanya yes ngifunde eSophie eprimary
esezwelisha. So ngikhulele ezwelisha iSophie ngisho ngithi closer to iAdams. Okay. Ngasuka lapho ungahamba ngayofunda Ogwini. La ngiqale khona ka grade 8 ngaze ngafika ku grade 12 uba ngibhansela ngo grade 12 futhi abanye abawu2. Ngase ngisuka ke eOgwini ngaya eMangosuthu. eMangosuthu phela sengifika ngo2023 ngiyowenza ichemical engineering. Mengenza ichemical engineering ke kwaba ikona ukuthi usho ukuthi uNkulunkulu engangabelanga lokho. Ngabe sengiyifeyile ngeyingqinamba lezo ngayifeyila wadinga ukuthi ngiphinde ngiyohlala ekhaya. Ngahlala unyaka ekhaya ngase emva kwalokho ngifuna umsebenzi. Yes. Ngathathwa eAckermans ngasebenza eAckermans part time because ngifuna ukwenza ilearners yami. Emva kwaloko ke ngo2024 ngafeza ke kumele phela ngikufeze lo engangikusebenzela ngoDisemba ngayenza ke leyo learners ngase ke ngithola isikhala futhi eMangosuthu ngenza nature conservation. Yes. Kuze kube imanje ngenza yona nature conservation sengenza in-service training yami kwi-nature conservation ngawo ku2024 futhi loyo uNeliso wabe sevula ifoundation eKagege Foundation. That's when as far as being recognized kwi-national TV ITV Ntokozo FM seke ngabangibiza nakhona uMlazi FM. 2025 uNeliso wabesenza ifundo ze-drone ensikelelo drone academy ngamandla kaNkulunkulu ke futhi ngazenza mahala ngicathi abantu bayazi ukuthi ibiza ngakanani but ngicabanga ukuthi izinto esengizenzile nami ngizenzela abantu baNkulunkulu abangibonga nangalokho ngathola ithuba lokuthi ngenze i-certificate se-drone mahala insekelelo drones academy la ePinetown. Yes. Sikhuluma nje manje uNeliso SACAA certified drone pilot ukuthi phela ngosebenzi. Currently ngenza in-service training ezemvelo cases and wildlife. Manake awuphindi lokho kwe-drone uthi kwendlala phela mina uyangibona mina ngina 53 ngizoba na 54 October okhulu ungakhuluma inganekwane angizwa nokuthi uthini i-drone yani. I-drone ngingasho ngithi i-camera kahle kahle bathi aircraft. Ene camera iyakwazi ukusetshenziswa ekuvideoizeni iyakwazi ukwenza ukusetshenziswa kwekuthenini kwenziwe imapping makuthiwa kuzodingakala imapping mhlambe einkampanini ezithize mawukuthi kuzodayisa umuzi lethe nje uthi nje na umuzi wami usemhlanga ngifuna ukudayisa awungivideoizele wona ngani yami nalapho futhi ke ama drone angena nje ama drone eindaweni eziningi. Awuyibali traffic yami makune traffic lapha. Nawe nje ubone ukuthi eyazi hayi ndi traffic ngizothi igcina phi kodwa le traffic uyisuse nje la ukhona ihambi yofika la qala khona itraffic ibuye usuyayibona ukuthi nayi le moto ebovu ishayiswe yitruck. Unamanga wena ngane. Ishayiswe yitruck la. Ya i-drone ilokhuzane i-aircraft. Mana ke lo hey ufuna sikhulume usichazele. Phela angithi sesiyacobeleleka mhlawumbe leyo nto le ukuze ube nayo wena idinga amandla angakanani ukuze ube nayo angisho uyosebenza kuyona idinga amandla angakanani umuntu ona imali noma i-drone ifuna mawuzoyithenga ahlukahlukene eyishamanye kubo 7,000 yabo nje ufuna right usuke uzothenga lawa aka DJI abo 7,000 or 14,000 5,000 manje mayebu mhlambe kwisale depend okuthenini wena ufuna yiphi amanye ayo 20,000 yeah ingakho nje kuzobe namhlanje ngingenayo kodwa ile nazo ugcina usonayo
Ya ngayenzile nazi ngoba baphinde bangibuyise eAckerman singaqhubeka nokusebenza khona ngazama imali ngahlanganisa imali yokuthi Enze license. ngenze license. Enye into yangisiza ngade ngithathwe for i-fellowship yaka Mercedes. Leyo fellowship iyangisiza futhi nayo ukuthenini ngithi ngisebenza eAckerman ngibe ngithola i-stipend khona ngakwazi ukuthi ngenze license yami ke. Africa my continent, Africa my home. Fihla ihlazo kamakhelwane wakho. Ubuntu umphako ongaboli. Sifuna ubuntu sikwenza nje kube yifashion. Umuntu ke manje nanga umuntu ufuna ukukunika izingubo. Ufuna ukukunika ukudla ngoba uyawuza umsebenzi wakho. Ufuna ukuxhasa. Utholakala kanjani? Abantu bafuna ukuxhasa, bazokuxhasa futhi einkundleni zokuxhumana. Ngabe uyocinga ngabe into ekababa awusithathe through ukuthi ofuna ukuxhasa kule level le ukuthola kanjani Ofuna ukungixhasa sinalo i-page ku TikTok ezika Gege Foundation, sinalo futhi i-page ku Facebook ezika Gege Foundation. Ngiyatholakala ku WhatsApp ku 068 5050 882. Mungifonela ngiyatholakala ku 063 72 333 64. Uthe ingubo ukudla abantu nje uyokwazi ukubeka kubaba manje uzothuma ubaba ahamba kulande akubeke nekuhambise umuntu akunikeze noma yini ngiye ngisho njalo ngithi mina umuntu noma ungabe onani akunikeze noma yini abongothi nawo sanitary towel into zeingane zicathulo othi ke ngiqhatha umfekayo ngimqhathe noneliswa mawufuna icathulo khona ingane oyibonayo uze lapha siqhatha umfekayo ulinda umfekayo uyambona uthi uyambona lo muntu ngizoqhatha naye makunengane yazi ukuthi ngoba uthi wena ufuna ukuyobheka futhi lapha emuva lezi ingane khona ingane uthi ukuthi icathula zikho uyabona ngokuqhatha naye ubuye uzongitshela ukuthi ngibone ingane lapha zo5 icathula zikho mina useyazi kumfeka itask yakhe mfekayo nansi ingane idinga ukuthi ibambelele kuwena nansi ingane ibambelele kumina omunye futhi akavele lengane ibambelele nje kuthina makunento oyifunayo ukuthi isingaphezulu ubuye uthi bamsweli gijimani lapha ningilekelele mina ngiyafuna ukuya phambili ngoba isitori sakho siclear into yakho ayidingi ichazwa ngibe usuyichazela nje uyibeka phezulu etafula mina ngenele mina ngedlama ningesakeni noma ungasashonga uthi ezinye ingane zakwenu nibangaki lapha kubaba Sibabili nibabili hayibo siba u3 uyabadilita manje nawe ufana nobaba wakho manje Ngiyawuthi ngicabanga bona sengisho bona ngisayibali mina uyabona ke sinobhuti abawu2 bese kuba imina nakuma futhi nginobhuti abawu2 futhi sengilama mase kuba imina yes ubudlelwane bakho nolokhuza lapha ngaphesheya kunjani ubaba isazwana kakhulu yazwana nalo umuntu baba wakhe ngicela ukuguqela nje uvele la ispace singayivala ungakhulumanga I think izinto zozisho ngicela ukhulume noNkulunkulu ngale blessing ngelosi ukhulume noNkulunkulu ukhulume noma wakhe ukuthi anikeze akukho emandleni enu ukhulume nogogo wakhe ukhulume nabakini ukhulume nje uxoxe noNkulunkulu ngale ngilosi uyabona ayikho into emnandi njengokuthi la ukhuluma nengane ukhuluma ngevision yengane ukhulume ngohambo lwengane kanti khona witness state witness la state witness awusithathe tu usondele nje kakhulu kule mic ukhulume nje noNkulunkulu usichazele ukuthi uzizwa unjani kodwa uqala ukhulume noNkulunkulu sondela kule mic bavele kwanzima kakhulu bengahlelele lutho kona nasekhaya ngihambe ngiyaliwe kwathiwa interview yengane le angabe sekiyayisheka kodwa ke uNkulunkulu ngasonke isikhathi uhleze namaqhinga akhe nendlela ahlela ngayo engakusho ukubonga kakhulu uNkulunkulu ngoba akujwayelekile ukubona ingane yenza into ezinkulu kangaka futhi nami support engiye ngizama ukumnika yona ingoba ngibonga kona ukuthi izingane eziningi ziseyindaweni ezinye zobumnandi bayicabangela bona bacabangela omunye umuntu oseceleni kodwa unelukwazi lokungihlonipha
ekufundeni kwakhe noma umzali nengane kuyaba khona ukuthi kugcine ngingazwana ngokuthi uma umzali usuke ucabanga ukuthi ingane ufuna ukuthi wena ihambe ngendlela yayo. Okwangithusa kakhulu mase eqala ifoundation ngoba ngisho eqala uyilontsha ngangingekho kodwa iyakwazi ukuthi ikwazi ukuma khona ibe khona ngawabona amandla akho ukuthi hayi into esothandweni. Namanje ngisake ngigijime ngilanda izingubo yonke into ayidingayo ngoba ngizama ukumsupporta ngimkhombisa ukuthi lento ayenzayo isupport yami uzoyithola. Ngisho phela uthathi i-foundation yani ngoba nawe usadinga ukudonate manje. Into eyinkinga ke foundation kusebenza mina. Ngeke ngimbuze ukuthi hayi le foundation ngisho ubhalile lapha e-founder uNeliswa Dube alivele lami igama kodwa umuntu oyigijima yimini foundation. Kodwa ke sibonga kona lokho kakhulu babusweli kakhulu ngiyabonga nokuthi usimeme size la ku-interview nami ngisukumile ngathi ake ngishiye konke okwami engikwenzayo kusayiphathe ukuthi ngimsupport ebangenalo enzayo nezinto azenzayo ngiyayiqhenya ngaye kakhulu. Ngiyabonga kakhulu nami ukuthi ke sizobambisana abantu bakithi nisiza ingane asingaqali njalo sibheke sigcine mhlambe ecathulweni ingubo nabafuna ukusupporta yena even nange transport imoto uqobo ukuze akwazi ukusuka uyabona sinengane engaka uyezwa ukuthi i-clean ayikho politically ayikho bani is about her noNkulunkulu. Ngicabanga ukuthi ke abantu abane-transport abanamandla ey'moto singajabula nje ngelinye ilanga useyabizwa kuthiwa ayisomnika nansi imoto kwenza ukuthi kube lula ukuthi-ke alande iy'mpahla ngala azise ngala abantu bemhlanganisele no onemali athatha amnikeza imali akwazi ukufaka upetrol emotweni kababa ngoba ezinye zezinto lezi sibe siyikhohle ukuthi ekugcineni kosuku i-organization idinga a lot of ama-resources from when abantu babona usuhambisa abazi ukuthi kufuneka upetrol fanele udiesel fanele storage fanele izinto ebe nezinto ey'ningi kangakanani. So siyabonga kakhulu nje sizolokhu sinxenxa sicela ukuthi noma iluphi usizo onalo lengane le ungayikhohlwa nangu babu wayo akho hidden agenda la uyayizwa into yakho is very pure and inoNkulunkulu nje phakathi ukuthi mina uNkulunkulu mase engibusise kangaka yini engingayenza ngelule isandla. No siyabonga kakhulu mhlambe ke nalapho futhi wenza khona in service management ibingazi ukuthi inegolide nje ngicela nje ukuthi ke nenze noma yini ukulekelela lengane isibani eSouth Africa nathi sizama ngayo indlela esingazama ngayo. I thank you.